Lana bekuthiwa find the derivative of f prime of x. Find the derivative of f prime of x. Uh, derivative of f prime of x. Oh, okay. Finally, see from the first principle, ne? Bisho njalo indaba. So to the limit as h tends to 0, sithi f at x plus h minus f at x all over h. Then finally sithole u-fx plus h. So la khona u-x sizoblaza u-h. So sizoba no-3 minus x. Sivule ibracket ngoba u-x squared. Bese sithi plus h all squared. Now, lana singavula ama-bracket amabili afanayo. Then loya times loya, loya times loya. Kanjalo kanjalo, law times law, law times loya. Then we have 3 minus into so x squared plus xh plus xh plus h squared. Then singavula i-bracket ngo-negative. So no 3 minus x squared. La baya ma-like terms bazosikhiphela u-2. So basikhiphela 2x xh positive. Multiply by negative 1 go minus 2 xh. Then multiply by minus 1 go h squared. Okay, sinento njeya sesingasolva-ke. The limit as h tends to 0. So 703 minus x squared minus 2xh minus h squared minus f at x plus fully bracket, very important, fully bracket. F at x ulingana no 3 minus x squared all over h. The limit as h tends to 0. So minus 3 go plus x squared all over h. Then lokho okufanayo, it cancels out. Lokho okungenawo h, bese step kuyaphela. Then the limit as h tends to 0. Sesele no 2xh minus h squared all over h. Ngenhla so keep a common factor. The limit as h tends to 0. Common factor ngenhla kuzoba h into minus 2x minus h all over h. Lo nalo bayabulalana. Sesele a limit as h tends to 0. Elingana minus 2x minus h. So f prime of x is equal to ekugcineni. So asambuyisa ulimit. La khona h sifaka u-0. So masifaka u-0 laphaya kuzoba u-0 vele. Ingakho sizogcina sesinobani? Sesino 2x. That is our final answer. Esinye isibalo. Esinye isibalo. Nazo la. G at x. G at x is equal to x cube. So, i-answer la ngingakutshena ukuthi silindele ukuthola u-3x to the power of 2.
nansi i-answer yethu. Bhala-ke siqale sithole u-G x plus h. So kuzoba ubani? Kuzoba u-x ngoba khona u-cube sofaka ama-bracket plus h kube khona u-cube lapha. So kusho ukuthi sizovula ama-bracket awu-3 afanayo. X plus h, x plus h, x plus h. Singenza kanjalo or senze ngenye indlela. La u-2 kube no-squared. Square the first term twice the product of the two terms and square the last term. Akunankinga. Singathatha lo si-times singaqala ngalawa u-2 soba no-x squared. Okay, ngicela ukuqala ngalawa ne. Leli libuye njengoba linjalo x plus h. Lo naloya soba u-x squared. Lo naloya plus xh. Lo nalo plus xh plus h squared. X plus h x squared. Lo nalo songikhiphela u-2xh plus h squared. Nazi ngiqhaqhazeliswa yini? H. Okay. Now ngizovula i-bracket ngo-x kuqala. Kuzoba u-x cube. Kube u-plus 2x squared h. Kube u-plus xh squared. Sivula i-bracket ngo-h. Kuzoba u-plus x squared h. Kube u-plus qhubekela ngezansi kuzoba u-plus u-2 xh squared kube u-plus h cube. Then I don't know if akhona ama-like terms la. Yes, akhona. Like terms lo ushada naloya lo ushada nalo. Okay, so sizoba no-x cube plus kuzoba u-3 3x squared h. I thought ngishintshile ikhala, no problem. Kube u-plus xh. Siyahlanganisa laphaya. Kuzoba u-3 xh squared plus h cube. Okay, ileyo nto-ke sesinayo njengamanje. Then mase sithola g prime of x is equal to the limit as h tends to 0. Then got a g at x plus h minus g at x all over h. So after lapho-ke senza njani? Siya-substitute the limit as h tends to 0. Then we substitute. So x cube plus 3x squared h plus 3xh squared plus h cube. Then subtract to x cube all over h. So siyayibonela-ke ukuthi okungenawo h kulesi step kuyaphela.
kuyaphela impela nje nanga khanselana naloya. Then you're left with the limit as h tends to 0. We are having 3x squared h plus 3x h squared plus h cubed all over h. So our next step is to get the common factor, which is h. Ngiyashiselwa, ngiyakotola at the same time. Simanga lesi. So sikepha hydrogen, since hydrogen H, the physics. Kuzosala 3x squared plus 3xh plus h squared. In such a way that mangabe times ngalo h kuyabuyeleka lapha phezulu. Ngicabanga ukuthi lokho kuclear kakhulu. So sesizo divide lo nalo. They cancel each other. Then we are left with the limit as h tends to 0. So 3x squared plus 3xh plus h squared. So in this case, we substitute. La khona h sifaka 0, but leso step leso asibalulekile. So la faka h la kuzoba 0 times x times 3 kusinikeza 0. 0 squared kusinikeza 0. Ingakho-ke ilimit yethu kuzoyibuyela nje u-3x squared. Loya engishilo ukuthi sizomthola ekugcineni. Ngakho kuzobuyela u-3x squared. Then esinye isibalo sesinikeziwe. Nasi number 3. F at x is equal to 2 over x. The answer la 2x to the power of minus 1 over minus 2 x to the power of minus 2 over minus 2 x squared. Nansi i-answer yethu. But ngisazonifundisa ngale rule le. How to find the answer. Okay. F at x plus h is equal to x plus h. Yenza njalo-ke. X plus h. Awukwenzi lokhu kade ngiyahlola i-answer yami ukuthi kufanele ngizothola i-answer elingana noba. Bese ubhala formula f prime of x is equal to the limit as h tends to 0 equal to f at x plus h minus f at x all over h. The limit as h tends to 0, then I have 2 over x plus h minus f at x olingana no 2 over x all over h. Now ngeze ngizamile ukuyichaza izolo le, ukuthi ngiphinde ngiyizame futhi namuhla. Ngisebenzisa ukhala nje ohlukile. Mangino A la, no A over B minus u-C over D
i-common factor yami la i-LCD, lowest common denominator, kuzoba u-B times u-D. Ngizothatha la ngaphansi ngu-times. Bese ngiyayibuza. Ngithi konke lokhu divide by u-B. U-B no-B bazodivayidana kuzosala u-D. Lowo D lowo mtimes no-A yongenhla. Minus. Ubuyisa la minus yobe njalo. Bese uyayibuza. B times D divide by u-D. U-D no-D bazokhanselana kusale u-B. Lo B umtimes nalo yasiwa phezulu. That is the method esiyisebenzisayo whenever sihlangana nento enjengale. Besiyisebenzise. Lo ngaphansi u-H asimthusi simyeka nje njalo nje. Ungamthusi. Then the limit as H tends to 0. H wakho uzobuya njengoba injalo. Then wena bese usala nani la ngaphansi x plus h times x. Bese ngaphezulu siyayibuza-ke. Sothi konke lokhu kungaphansi oku-x plus h times x divide by x plus h. X plus h no-x plus h bazokhanselana kusala u-x. Ngalapha phezulu khona u-2 times x kuzoba u-2x. Konke lokhu divide by lo x, u-x no-x bazokhanselana la minus wehla njengoba injalo. Kusale u-2 lapha phezulu ya-2 uzo-times abanye times x plus h. Kanjeyana-ke. Usunesibalo esinje. Into ongayenza ngaphezulu is to remove the bracket. Is to remove the bracket. Now we have the limit as h tends to 0. Ngenhla, okay, la ngezansi we have x. La we have x plus h. Qala lo x kumbhala ngapha, kusafana. Kuzoba no 2x. Lo times la kuzoba 2 minus 2x. Lo times la kuzoba minus 2h. Yes, soba nento enje. So, uma ubheka laphaya, khona okufanayo. Lo nalo bayakhanselana. Okay. Yes, soba nento enje. The limit as h tends to 0. Now we are left with 2h. Lo h ngicela ukumkhipha ngaphandle. Ngicela ukumkhipha lo h ngaphandle. Kuzoba u-h. Ngaphansi ngino-x into x plus h. La ngaphansi ungavula i-bracket ngalo x lo mshiye kanjalo. Ngapha uno-h. So lento iyafana nokuthi kanje. Lento le. Ngicela ukuyibhala kahle khona nizokuyibona. Sinento efana nale. Khona badivayidanayo la. Lo h lo ubulala lo ya h. Then mase kunjalo the limit as h tends to 0 by having a negative 2 over x into x plus h. Sesimsusile u-h lo ngaphansi. Ahlahle nangumuntu osinikeza ingozi kufanele simsuse ngaso sonke isikhathi. Ngoba uma ilaphaya once sa-substitute lo ya 0 loya yonke lento le izoba u-0 noma izoba undefined. Okay, now masithanda sesingavula i-bracket manje ngalona khozana ngalo x wangaphansi. The limit as h tends to 0 minus 2 kuzoba u-x squared kube u-xh. Yebo, mister. Minus 2 x squared plus x times 0.
Ukuthi, yabo. Lapho umnikezelela uDola umphathi. La. Yeah. Alright. Okay. So, ngithele lesi step lesi asibalulekile lesi ukubonisa ukuthi usubstitute ngo-zero. But-ke leya part izosinikeza ubani u-zero vele. So sosala no minus 2 over x squared. Minus 2 over x squared ngoba leyana izobe so-zero. And ngitheni sizophuma nayiphi i-answer. Shana ngathi sothola leya answer leya. Minus 2 over x squared. Now, isibalo sokugcina kule homework ebengininikeze yona. Eh, isibalo sokugcina sithi hey, ngizani lo. Isibalo sokugcina sithi f at x is equal to 6. Uma ungayipractice-ke le nto uzoyibona ngathi inzima, kanti lento ilula le nto leyo. Umdlalo nje wey'ngane lo. Now, kufanele uthole f at x plus h. 6 minus 5x squared. 6 minus 5. Thina silwa no-x. Siyayibona iy'namba kodwa silwa no-x. Since kuno-squared lapha ku-x, sifake i-bracket plus h whole squared. 6 minus 5. Then la uvula ama-bracket amabili, or you square the first term, twice the product of the two term, 2 times x times h, 2xh, square the last term, h squared. Now, sozovula i-bracket ngalo minus 5. Kuzoba minus 5x squared, kuba minus 10xh, kuba minus 5h squared. Right. Now, it's enough. Sesiza la. Sizothola f prime of x, the limit as h tends to 0, f at x plus h minus f at x all over h, the limit as h tends to 0. Now we have 6 minus 5x squared minus 10xh minus 5h squared minus, cala ukuvula i-bracket, ngalikhohlwa. Kuzoba 6 minus 5x squared all over h. Now the limit as h tends to 0 is 6 minus 5x squared minus 10xh minus 5h squared. So minus 6 kubo plus 5x squared all over h. Now the limit as h tends to 0. Khona la kufanayo kukhansela nayo okungenawo h kuyasuka kuyasuka. Uma kungasuki kulesi step okungenawo h and unezinto ey'ningi kanje, uhambibheka ukuthi wenzephi kaphi. Minus 10xh minus 5h squared all over h. Now the common factor, the limit as h tends to 0, so people h la ngaphandle. So salo 10 minus 10x minus 5h all over h. Sayinqoba. Sesisusa la h sesinqobile. Sesisele limit and limit
as h tends to 0, seleno minus 10x minus 5h izothini-ke le ndaba le? Shuthi sesifaka f prime of x. La khona u-h sifaka u-0. Shuthi leyo nto izobe isu-0. So sala no-minus 10x thina la. That is our final answer. That is our final answer.